Makhosi amakhulu. Namhlanje ngizokhuluma ngento ejulile mayelana nokuthi kubaluleke ngani ukuthi ube nesineke mawudla iy'mpande. Kubaluleke ngani ukuthi ube nesineke mawunabantu abadala. Kubaluleke ngani ukuthi ube nesineke ekwenzeni izinto zedlozi. Uyabo uma uya ephehlweni ila khona izinto zonakala khona kakhulu. Ya, awuthi ngiphinde. Abantu abaya ephehlweni bona iy'mpilo zabo ezihlukumezeka noma zidistroyeke kakhulu. Ngobani? Yilo mqondo noma ngathi imfundiso yokuthi mangiya ephehlweni izinto zami zizolunga. Fanele nikhumbule isephehlweni isikhathi esiningi niya lapho nonke sizolashwa ngeroutine. Ukhumbule ukuthi umuntu ofaka abantu entwasweni yathi abangene la bazosebenza kami noma bazohlala kami ngibalaphe. Isikhathi esiningi ikhukhu lakhe aselibhekile. And kuvamisile ukuthi kube ilengane eziphupha ngamanzi ezinethunya ezinamandawo zigijime zephehlweni. Mina into engiyaziyo umuntu onethongo lamanzi noma idlozi lamanzi isikhathi esiningi ujwayele ukuzenzela. Kakhulukazi nje inzuza, kakhulukazi abalozi, kakhulukazi even nelo nendawo nesithunya imbala. Iy'mpande kuphela uzidingayo bajwayele ukukhombisa umuntu ozokusiza, hhayi ukuthi uyohlala kamuntu. Into eyingozi-ke ephehlweni umuntu mekuthathile abona ukuthi nabantu abadala akasakutsheli cha unabantu abadala kodwa laba abantu abadala baphethe amabhizinisi for i-businessman. Kuthiwa nje ukhamba bahlambulule be-businessman. Wena fa uzisebenza ungaloku ukuthi ugqoke into zangoma nezembatho. Akasakutsheli cha le bhawu oliphuphile fanele nje uligqoke noma ulibeke ehlombe noma bekhona emotweni likuvule inhlanhla, hhayi ukuthi uzobe isangoma. Abone ithuba lokuthi hhayi lo muntu ngathi ume kahle angene ekhukhwini lakhe. Lapho wazi ukuthi ephehlweni mabebona ukuthi sebekuthwasisile wena manje awusakhoni ukuthi uhlole, awusezwa lutho, awuboni lutho, usuphothulile, wadla wonke amagobongo. Sebeyabona sekuyabheda, sebekufakela into ethiwa izizwe, bafaka ngqo edlozini. Kula magobongo ungazi nokuthi afakweni. Ngenxa yokuthi isineke azange sibe naso edlozini. Ithongo lakho uzokuthinta umuntu nami lo muntu uneqiniso ungasebenza naye. Ilona ezokukhombisa. Ungayi ngokuthi umuntu udrayiva imoto engakanani neminyaka yazo. Ngike ngaba nomunye umama engahlangana naye ngangiyolapha ingane yakhe. Ingakho kufanele bangitshela umkhulu bathi hayi fanele adle amagobongo lo kodwa hhayi. Akudingi ukuthi aye ephehlweni noma ayothwasa igobongo nje kanje balichaza. Bangitshela ukuthi imithi engafanele ngiyifake. Uma ngifika ngathi mama abantu abadala bathi ingane yakho yenze kanje kodwa fanele iqale wena ngoba kade wabaleka ungadla amagobongo nje ubuleli phansi badiniwe yibona. Bathi ungayiphuzisa ingane yakho ungaliphuzile ngoba bazokuthatha laba semzimbeni wakho. Wathi mama hayi mntanami sengihlangane ney'nyanga ey'ningi nabantu abadala kakhulu kunawe. Bengitshela lokho angikaze ngikwenze lokho ngeke ngasoze ngikwenze umncane kakhulu. Yingakho ngithi ngiyafisa ukuthi abantu abadala banginike impunga noma banginike lo msebenzi ngimdala. Banginike ulwazi olushisa ikhanda lami engathi angazi ngabe ngilimemeze kanjani. Uma uphupha abantu abadala noma amanzi akusho ephehlweni, angizibe lo mama. Qala ngane amagobongo ngamtshela bazomthatha akuphelanga no-4 days bamthatha. Yangifuna ingane noma uzothi insizwa yathi mawuseshonile. Ngathi ngakho ngithe ungaqala amagobongo makhe engakaphuzi. Wawadinga ngenkani wancaba uma wakho. Ngala nalo magobongo. Wahamba wenza eceleni nje ubade ngishiwe ngeke ngikwenze uma kuzofa umuntu. Wabona ufanele uthole omunye umuntu ozokwenzela. Yini ngakusiza ngayo manje? Wathi mkhulu ngiqhubeke yini na? Ngathi ushonela ukwazi ushaya igobongo. Angingamude. Umusha la kule channel ufuna ukwazi kabanzi ngezinto zemimoya.
nokubaleka kuba nesineke mawudla impande. 081 30 41 98.